Sure. Adip Soweto, Sibheke Juju, Chuck D, Siya Shezi. Yaza ikhona namanje ayijika ina-steering idrayivelo into engekho. Chuck D. Afeda thi ngintshele, nginibekela indaba seyiphelele, nginicacisele. So Chucks vele nginisheshisele, mangajimanga kule race uhlalo wazi usele. Ngeke uze uhlanganelwe mase sikhabandela, ngoba lana ekhaya induku iningi ihlala ivulelwe. Ngeke uze uyibalekele, singaze sikunyonyobele, sikungenelele, sikushiye ubuso sebuvukene. Sekufike thina yikuthola i-crowd ihlanyezela, bonke sababasela, shuthi sabacindezela, futhi sibaningi kuba ngathi manje sanipakanyela. Nonke soniqwalisela ukuthi nisivulele indlela, thina mase sivelela nonke nizwa kukhuphukela. Sazovusa amanxeba sithuka ukuthunukela, ngoba nasikhenya nolasi nisanokuphunyukelwa. Le ntwana zamashelwa fana zalahlekelwa, qonda usanokubaleka kushoda nje sidobha amaphepha. Ngcono bashiye kulenga baye kukhekheleza, baye kukushayisa amabonda basazobhayiziseka. Zithi sivalela thina kanti sithule sababheka, ngoba thina masivela nomnyango uyasivulekela. Bese sangena qaphela chela motatazela, senze kwenzeka inswela boya zogcina ngokubheka. Ayikho into ebasazoyenza kudala bahluleka, manje bagcwele ntwana sebaze bayachitheka. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Ya Deep Soweto, Amadamara noSiya Shezi, sazozwa bafana bami. Monganangqondo uzolimala, uzokhala umzuzwana, shona amalanga sohlangana entabeni ezimnyama. Woza la uzobona ikleva masekhabakhaba, labo mrephanyana bathanda ukuziphathisa ikhanda. Qwala batsala mzala kusazokhala iphalafala, buza bonke abondaba bake bakuhlebela ngathi sadlabhaza qhaphaza sibabheka njengemikhaphi. Vula lo mnyango ungavali, songena la ngenkani, thina siyangena empini noma singaphethanga ikhali. Phela siphila nezinja, qaphela sokuhlikiniza lena kusi-competition, sikuhlukumeze emayikini. Vele kwamele abafana sibathintithele edustini, sikusheshisele sikukhabandele sikuphumele quick, wenzela ushit ngespeed 250 kuphuma amazinyo. Sheshe lapha walavuthwa lapha waladliwa khona manje kuyanyiwa, ngcono kufiwe makufiwa. Isilima satitiza ngempama sasiphaphamisa sabhidliza, mase kufika thina khonkotha izinto. Namhlanje ukhona lokumele akhiphe isimba lokugcina, fihla sazotshopela emgodini njengembiwa. Sazohamba ubatshela ubahlebela isikhathi eside, zamile wahluleka, yeka abantu bazokuhleka. Hlangane nabo mpetha abosathane bakamtefa, asikhathalele kuthenjwa namanje ngakhala igeja. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazozoka keza, sazozoka keza, sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazozoka keza, sazozoka keza, sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza. Sazokhathala isikhathi eside sazo hamba ubatshela ukuthi yithabo makhuze emaykhini bayazi senza kuphela hlangene nabo mpetha sazozoka keza mongajima ngemaykhini mrepha sokuhlukumeza.